Webafowethu usevele wathatha isayidi-ke umtshalo ongenamonto-ke laphana-ke phakathi kwabaculi bakamaskandi-ke wathi-ke usemandaba yena ubhalile-ke la mazwi-ke laphana-ke ekhasini lakhe-ke abantu abaningi-ke abakholwa ngey'nkundleni zokuxhumana-ke sebalokhu-ke bekhulume njalo ngalolu daba-ke baphawula-ke ngokwemibono-ke ehlukahlukene bafowethu ake ngiqale nginibingelela kwisiqiniseko esemita uma uqala ungena kuleli khasi ke ngicela wenze ubulungiswa ke ucindezele ibhathini ka-subscribe ke uthole ezinye izindaba ke engizokwenzela zona umtshalo ongenamonto usemangaza abantu abaningi ke laphana ke ethatha isayidi ke ubhale ke nanke ke amazwi ke laphana ke ekhasini lakhe ke uveze ngokusobala ke ukuthi ke yena ke kade ke walithatha ke isayidi ke laphana ke wathi ke uthatha isayidi ke lenkosi ke yomaskandi ke laphana ke wathi ke ucela nje ihambe ke iyomela ke izizwe zonke ke imele nane nsizwa zonke ke zomaskandi waphinda ke waveza ngokusobala ukuthi ucela uma ifika laphana ke idlale ke iy'ngoma zayo iyifake emgodlagodlweni ke misidlala ke neParis edlale noGatsheni ethi ke ibhodlela aphinde ezodlala nale ngoma ke ithi ke ithatha lento wathi yena yedwa ke ofaka lesicelo ke kukhuzane ukuthi afika kwenzeke lokhu ke phesheya uqhubekile ke laphana ke wathi ke eh sebezomthuka ke laphana ke abamthukayo ke waphinde waveza ke ukuthi ke eh laphana ke eh, yena ke usemakhaya ke nodunudunu ke abayanga ndawo esho ke igcokama ke ilisha laphana ke wasafaka ama emoji ke ahlekayo ke iyona ke lento ke ecasule ke ama Red Nation asazi ke bafowethu ke uma kunje siyakhumbula ke bafowethu ke ukuthi umtshalo ongenamonto ke ama Red Nation ke kwaba nesikhathi la khona ke abemdefender khona sikhuluma ngomgibe ke owaziwa kakhulu kanongoma ke laphana ke bake bamkhulumela kakhulu ke njengoba ke emcimbini eminingi bese enokusalasala engasabonakali ke yavela kodwa ke bamdefendela ke umgibe ke abantu abaningi ke bathukile ke uma ke seqhamuka eseveza ke ukuthi yena ke uthathe isayidi ke langapha ke kuma Blue Nation ke laphana ke ngokusemthethweni ke yena ke umtshali ongenamuntu MC kazwelonke bafowethu ileze ke siniphethele zona la kwesiqiniseko esemedia sidibane ke kwezinye.